What should I do? What should I do? What should I do? Khanya, lapho uhlala khona. Khanya, lapho uhlala khona, ukhanyise ebumnyameni. Khanya, udumise iNkosi. Khanya, khanya, lapho uhlala khona. Khanya, lapho uhlala khona, ukhanyise ebumnyameni. Khanya, udumise iNkosi. Khanya, khanya, lapho uhlala khona. Khanya, lapho uhlala khona, ukhanyise ebumnyameni. Khanya, udumise iNkosi. UJesu Kristu inkosi. Sithanda ukubingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. UJesu Kristu inkosi. Igama lami ngu-Asanda wakwaMdletshe, ngizosho ivesi. KwabaseRoma 10 verse 9. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sithanda ukubingelela bonke abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami ngu-Amahle kaMdletshe, ngizosho ivesi kukaJohane 3 verse 16. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yiloyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela bonke abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguSmithini wami, ngisho ivesi etholakala encwadini 5 verse 5. Babusisiwe abamnene, ngoba bayokudla ifa lomhlaba. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela bonke abazalwane egameni lenkosi uJesu. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguDlula kwamaphumulo. Ngizosho ivesi elitholakala kwabaseFilipi 2 verse 10. Ukuze kuthi amadolo onke aguqe, awabasemhlabeni, awabasezulwini nawabangaphansi komhlaba. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela bonke abazalwane Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguSiphesihle, ngizosho ivesi elikuLuka 2 verse 14. Udumo kuNkulunkulu kwephezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozela ngoJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela bonke abazalwane kuJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngizosho ivesi kuMathewu 5 verse 4. Babusisiwe abakhala, ngokuba bayakududuzwa. Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bonke abazalwane egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami ngu-Aphelele. Ngizosho ivesi Mathewu 5 verse 7. Babusisiwe abanesihawu, ngoba bayawuhawukelwa. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela bonke abazalwane ngegama lethu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami ngingu-Asile. Igama lami nguSiphelele. Igama lami nguKwanele. Namhlanje sizosho izahluko zakwiTestamente Elisha. Mateyu, Marko, Johane, senza baseRoma, 1 no 2 Korinte, Galatia, Efesu, Filipu, Kolose, 1 no 2 Thessalonica, 1 no 2 Timotheu, uThitho, Filimoni, Heberu, Jakobe, 1 no 2 Petro, 1 no 2 no 3 Johane, Juda, Isambulo. Jesu Kristu.